Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. Amen. Owathi enesimo sikaNkulunkulu akazange asho ukuthi kuyinto yokuphangwa okulingana noNkulunkulu. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Awulimnandi abazalwane ingenye isincwadi i-author yazo noma umbhali wazo esimbiza ngokuthi umpostoli uPaul. Apostle Paul unesincwadi azibhale ehamba ekuyimishini yakhe, shumela ivangeli. Ma eshumela ivangeli bese akha ibandla. Kunezincwadi azibhale basindiswa abantu, kwavuleka umsebenzi, kwakheka amabandla. Obandla labaseKorinte, Galatia, singabala amabandla amaningi ashumela uNkosi Paul kuwona. Kunamabandla uNkosi Paul ashumele kubo. Mangabe eshumela kuwo, washumela ngendlela ehlukile. Sikhuluma ngebandla kade esiningi athe uma ebhala ngalo wabhala esejele eboshiwe. Amabandla esingakhuluma ngawo ibandla lase-Efesu. Wayesekushumayeli yena kodwa ubhale esese kuvalelweni noma eseboshiwe. Ibandla labase-Philip leli esikhuluma namhlanje ubhale esejele ebhalela leli bandla labase-Philip lencwadi esiyifundayo. Enye futhi ibandla abhale esejele incwadi kaFilemon, naye uyibhale esejele umpostoli uPaul. Malibonge igama lenkosi. Lebandla labaseKolose bazalwane ubesejele umpostoli uPaul. So kafishane nje lesikhathi esifishane mhlawumbe so-15 minutes ukusuka manje sibheka umpostoli Paul ebhayile ibandla labaseFilip. Ubhala lebandla ulibhalela usejele bazalwane uboshiwe. Kunezinto ekade eboshelwe zona, mhlawumbe uma ngathi uyasuka mhlawumbe ebandleni labaseRoma uyathola ukuthi bakade kwenzekani lokho. Mhlawumbe ngelilanga siyothola ithuba sikhulume kahle ngazo, sihlanze kahle le ndaba. Kodwa namhlanje ngicela ukuthi sibheke la sifunde khona ukuthi uthini uNkulunkulu from verse 5. Mama becela usifundele from verse 5. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Uthi umpostoli Paul ma ebhala leli bandla esejele uyezwa ngezindaba zakhona, so manje kunento ayifakayo kuleli bandla. Uthi mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Malibonge igama lenkosi. Kune attitude la umpostoli Paul afuna ukuthi leli bandla alinikeze yona. Uma sikhuluma nge-attitude, indlela umuntu amukela ngayo izinto, indlela umuntu izinto ayithatha ngayo, kuba khona leyo attitude leyo. So uthi mayibekho le attitude yomqondo kaJesu, mayibekini nina bandla labaseFilipi.
ngiyanikeza yona ukuthi uJesu nimbuke bese mama senimbukile bese niyamudla angene kini ngaphakathi bese uyakhela kini bese le attitude yakhe iyakhula kuyini athi umposo Paul mabele khuluma yina ukuthi oh manginciphe mina makakhule yena balibonke balenkosi ukuze ezobonakala yena ukuze izithelo zikaKristu zizobonakala kimina ngoba mina ngivumile umncipha wakhula yena asiqhubeke mama owathi enesimo sikaNkuluNkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa kulingana noNkulunkulu wathi enesimo sikaNkulunkulu oh khumbula phela endulo khumbula phela ekuqaleni masikhuluma incwadi kaGenesis masikhuluma incwadi kaGenesis uthi uNkulunkulu masenze umuntu okay lapho kule trinity kaNkulunkulu uNkulunkulu uyise uNkulunkulu indodana uNkulunkulu moya oyingcwele ithi zonke owathi enesimo sikaNkulunkulu owathi eNkulunkulu wayekhona kuleyo trinity leyo uJesu uthini uJesu uthi wathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu akaze asho ukuthi ukulingana noNkulunkulu kuyinto yokuphangwa akaze asho ukuthi ukuhlala kuyipalace noNkulunkulu kuyinto mina ngeke ngikhabisa nayo ukuhlala noNkulunkulu bekuyinto mina bengeke ngavuka ukusuka kuyo kodwa wabheka isimo ukuthi isimo sinjani njengamanje mina uma ngifika kuleyo ndawo mehluko mina engingabengaweza asabe mama kepha wazidela ethabatha isimo senceku kepha wazidela haleluya wazidela ethabatha isimo senceku oh yes inceku amen uthi omunye yini inceku omunye uthi inceku nje isiqila oh yes incazelo yakhe leyo kodwa thina ngokwazi lenkosi masikhuluma ngenceku sasicabanga siba white bazalwane sicabanga stewardship sicabanga sisebenzi senkosi haleluya izinto esifundisa kanjalo thina ukuthi uma ngifika mina ngithi umfundisi uMama ngithi inceku yenkosi isho ukuthi sisebenzi senkosi haleluya uyisteward umfundisi uMama uma steward umfundisi uMama uyisisebenzi usebenzela inkosi bazalwane wathi uJesu eyini mama wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu wedlula ekutheni mina ngiphakamisiwe kodwa wehla wazothi angiba isisebenzi angibe yilebo ngizothetha isimo ngigqoke imvelo yomuntu ngigqoke ukuba semntwini ngenziwe ngomfanekiso wabantu kosomsimbusisi asabe mama wathi efunyanwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano uyinkosi Yesu ayephansi wathabatha isimo sokwenzeka enziwe ngomfanekiso kwabantu malibonke abalenkosi wazithobisa wena
waba imfana wathabatha isimo sokuba ngomncinyane kanti kungomkhulu wathabatha isimo sokuthi abe imfana abe ngozohlatshwa abe ngozodatshulwa abe ngozophikiselwa abe ngozoshuthulelwa kwenzile zonke izinto empilweni yakhe enhlose yonke ukuthi egcineni kwakho konke kibe ngosusiweyo mina alibonga mina Nkosi kibe mina ngothokiweyo ekulahlekeni kwami wayithobisa madoda lithi Nkosi esekwenzile konke lokho uJesu kwaba khona izinto ezenzeka ekuthobeni kwakhe uyasifundisa nathi unesifundo esinikezwa sona la uJesu asifundisa sona ukuthi masibe nomntondo kaJesu hey madoda lasikhona khona kungathi besingabikethi kuphina sehle futhi sithi go down kasehle uma sesehlile uqhubeke mama khona izinto ezokwenzeka. Haleluya. Ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. uNkulunkulu esehlile wasithobisa ndithi Nkosi wamphakamisa kakhulu. Jesus. Haleluya. Haleluya. Wamphakamisa kakhulu wasomnikeza igama elingaphezulu kwamagama onke. Liphakanyisiwe emhlabeni Jesus. Umlamle phakathi komuntu noNkulunkulu. Umuntu uKristu Jesu. Haleluya. Lithi Nkosi esekwenza konke lokho uNkulunkulu wamphakamisa igama lakhe laba ngaphansi kwamagama onke akhona emhlabeni. Wasekwenzekani mama? Ukuze kuthi ngegama likaJesu onke amadolo aguqe. Ukuze kuthi ngegama likaJesu Jesus. onke amadolo aguqe. Haleluya. Ukuze kuthi ngegama likaJesu leli gama elisha ezulwini. Jesus. Leli gama elisha phezulu. Jesus. onke amadolo aguqe. Haleluya. Haleluya. Amadolo aguqe. Kubeka mama. Awabasezulwini. Abasezulwini. Nawabasemhlabeni. Nawabangaphansi komhlaba. Jesus. Liphakanyisiwe. Ukuze kuthi abasemhlabeni nabangaphansi komhlaba bese baguqa. Bekuqela igama. Hayi onke amagama khona nje. Impela siguqile bazalwane. Impela abanike baguqile. Beguqa kwamanye oNkulunkulu. Beguqa kwamanye amagama. Kodwa lawo magama lawo awazange wabafikisa ndawo. Awazange wasiza ngalutho. Kunegama esinikezwe lona. Igama likaJesu. Alibonga malenkosi. Ayilini sonke emhlabeni jikelele sivume. Haleluya. Uthi impela lo uyinkosi. Impela lo uyinkosi. Haleluya. Jesus. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Jesus. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Kube inkazimulo uNkulunkulu uyise. Bazalwane kafishane
ngicela ukuthi sivule incwadi yabaseRoma chapter 12. AbaseRoma chapter 12. Ngicela ukuthi sivele elizwafishane. Sani izizwe bo. Chapter 12, verse 1 and 2. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ngakho ngiyancenga bazalwane abantu abazofiela kulezinga ebukade sikhuluma ekuqaleni, Jesus, abazoba nomqondo kaJesu, abazokwazi ukuthi bakwazi ukuthoba, abazokwazi ukuthi bezehlise, abazokwazi ukufika kulesigaba lesi. Yilaba umpostoli Paul uma ekhuluma nebandla labaseRoma ekhuluma ethi ngakho ngiyancenga bazalwane, ngiyancenga bazalwane, ngiyancenga bazalwane ukuthi kube njani mama, ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Kuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Kusho ukuthi khona iminikelo engaphilile. Kusho ukuthi khona iminikelo enikelwa nje kodwa engaphilile. Malibonga mele Nkosi. Ningangasendulo kwabiza ukuthi bekho isilwane esithize sihlatshwayo. Ikharakter sinala siyakathi ibeki ukuthi ukuze samukeleke kufanele kube isilwane esinjalo. Hayi zonke izilwane nje ezayimukeleka. Kuthi uthi nomnikelo kwesikhathi esiunikelayo umzimba wethu mawube umnikelo ophilileyo. Malibonga mele Nkosi. Hallelujah. Mawube umnikelo ophilileyo asabe mama. Ongcwele. Ongcwele owahlaniswele inkosi. Hallelujah. Umnikelo ophila kwethu bazalwane, umzimba wethu owahlaniselwe inkosi. Masiphila sithi siphila inkosi. Masihamba sithi sihambela inkosi. Masihlezi sithi sihlalele inkosi. Malibonga mele Nkosi. Konke kungokwenkosi. Hallelujah. Asabe mama. Othandeka kuNkulunkulu. Othandeka kuNkulunkulu mayibheka nje abe nesimanga athokoze. Asabe mama. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Yes. Verse 2. Ningalingisi leli lizwe. Ningalingisi leli lizwe. Lelizwe nali linento eyiningi elisenzayo. But nina ngoba ninokukhonza kokuqonda nomqondo kaJesu. Jesus. Ningalingisi leli lizwe. Ningalingisi leli lizwe. Kodwa makubejani. Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibetha ingqondo yenu. Makuguqulwa isimo ibeja ingqondo yenu. Hayi bongazothi ngathi umpostoli Paul waye ungaguqulwa isimo ingqondo ibe ifane nekaJesu. Jesus. Nibe nomqondo kaJesu. Mawubekile lo mqondo wokhona uKristu Jesu. Hallelujah. Mawubekile lo mqondo wokhona uKristu Jesu. Asabe ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Emini sisazohamba siye emakhaya. Jesus. Masihambe siyokwazi introspection. Siyozihlola ukuthi konje mina nginomqondo kaJesu na. Ngabe mhlambe angisenayo yini lento okuthiwa iarrogant empilweni yami. Anginakho ukuzikhukhumeza. Anginakho ukujwayela nje ukuthi sengikhonza kanje
eke yokwenza introspection ukuthi ngizahamba ngisakikho yini ngisabona umgwaqo wokuba usemqondweni kaJesu mamkhonza ngisathobekile yini ukwenza kwami konke uNkulunkulu sakuthokozela yini Oh hallelujah usajabula yini ngakho uNkulunkulu kafisha lelo lozelo lebesitha sikhulumisana ngalo namhlanje inkosi yomsangibusisa amen